Yebo. Hawe. Niyaphila. Siyaphila kakhulu mfethu uyaphila. Hayi sikhona. Aqala lasho uvalo. Uvalo lani? Yabona Bengaginqi imoto abandi. Umuntu akapaka nje lalela. Hey, wenza we mfana ngithi. Yeah, khuluma pha. Unyaka 2010. Yaqhamuka insizwa ithi behluleke bonke. Album yakhe. Khumbula ke ingoma lapha nokuthi sekunombolo 80 eyayithi mama kaNomzamo wakha loxamxakekile isikhokho samageza. Sisho sithi hayi bakwethu akaze sibone into nje. Hawo lo nyaka mfowethu uzokhumbula ukuthi kwaqhamuka ke album ke kaMgqumeni ebizwa ke ngeSecret. Yebo. Okwaba imfihlo yokuthi ngempela ke uMgqumeni owenzile umsebenzi waqedelwa ke indlamlenze uKhuzani ke umfana semandaba. Kanti qala ukuzwakala kwialbum ke kadlubheke lapha na ingoma ethi Sikhebeleshe ke lapha ngempela ke bathideka abaningi bathi awu ngoba ke ibhova bese landulela ke liphakade yini le esizwa kwingomeni ke lapha na ke kwiCD kadlubheke ke mfowethu. Hayi ke yaqhubeka ke indlamlenze mfowethu eke ngama album eyawakhipha ke unyaka nonyaka singabala khona lapha ke impela ke ezinye zama album akhe ashisa ikhotha eke mfowethu kuze kube manje eke njengoba ke esethi inyoni yomthakathi. Hawu sukana madoda Khuzani mfowethu sula. Sengize ngafika ithuba lami ngene impela emsakazweni. Kanti ukuzila kwenzakaleni? Awu nani kuphethe okusabhiyana mhlambe. Uthi nani ngafuna okusabhiyana ngesitayela. Ushuthi njengoba kuthiwa zile nje ngoba inyoni yomthakathi asingaphathelanga okusabhiyana. Okusabhiyana ningalenze lo phutha. Nizothwala kanzima. Uzophuma ngemuva impela. Ngeke uphume ngaphambili phela ukuphathe nje osabhiyana. Uzophuma ngaphambili. Mawungakuphethe nje hayi uzophuma ngemuva. Waphuma ngemuva. Hayi bakwethu uhlelo lomculo leli kulelo Khosi FM mayisifikile inyoni yomthakathi awu njalo indlamlenze ekandla abathatha amnyama ake kuphi kanti lapha hayi bafethu ake size inyoni yomthakathi nokuyona album koKhuzani esingathi ugiya ngayo ke njengamanje Yiyadlala ngawo manje ilenzo kiyangalo yiyadlala ngawo manje ilenzo kiyangalo yiyadlala ngawo yiyadlala ngawo yiyadlala ngawo yiyadlala ngawo Yiyadlala ngawo manje ilenzo kiyangalo Ihlahla esimagajagaja emsakazweni Khosi FM uKhuzani mfethu ngokukhulu kuyithoba ngiyazi ningoma sikandi nendlela yeni nibingelela ngawo mfethu usufile ngaphakathi endlini zokusakaza ubingelela abalaleli ubingelela inkumbi esizibonayo ngaphandle eminyango ubingelele mfethu abantu engicabanga ukuthi bafike ngaphakathi estudio the sebelinde nje indlamlenze engizokusho okokuqala ngizoqala ngibingelele kakhulu nina baphathi bohlelo lwethu esilithanda kakhulu Sigenga Ngoma ngibingelela wonke umuntu osemakhaya olalele ngibingelele ngisho abaculi impela bonke ngohlukahlukana kwabo nabaphethwe yimina ngoba nami nginaba mengibaphethe bese ngibingelela kakhulu ekadilizi imbewu ngibingelele kakhulu umshayi wempama lapha uKhangalani mfokamhlongo umbhabazi nje wempama mawungakwazi lokho obuza ihlathini sakho siyokutshela bese ngiphinde ngibingelela lapha ilokhungana bonke abathandi bomculo abathe baphuma ngeenkani
bathi ngeke iqhawe lethu mangabe lisemsakazweni siyoba khona emsakazweni sibe ingxenye ukuthi siyoleseka njengamanje kuze ngifike late ngifika manje la emsakazweni ngifika sokuthi angeneki nomgwaqo ovaliwe la cishe bazobona abantu ezithombeni imoto bengahambi zokuphela abantu emgwaqeni egcela wonke umgwaqo ungahambeki namaphoyisa alawule kakhulu isemegate ngoba cishe ngangangena ngendlela ebekuyiyona ngithi ngibonga ukuthandwa kakhulu abantu ngendlela bangithanda ngakhona qhawe lakithi mhlawumbe bengifuna ukubheka indaba amaphoyisa esiwabonayo khona zwile nakwi-promote awabiza amaphoyisa ngoba into ezokwenzeka ayincane nawo ngempela amaphoyisa siyabona khona ukuthini lokho angikwazi engwenzelwa abantu eNingizimu Afrika ngiyathanda kodwa ngoba iqembu kuze kube iqembu noma kuze ube umuntu uphile uqhubeke nempilo uphumelele ufuna ube khona iqembu elizokuphikisa noma umuntu ozozama ukuphikisa kodwa abantu bayibeka lento icace ukuthi cha nangu thina umuntu esimaziyo osenzela into kuyiyona siyazi ke mfoka Mchunu BK nawe mfoka Ngizwe ukuthi empilweni mangabe uphila uNkulunkulu ufika adalo kwakhe bese uthatha nedalo kwakhe akwenzeki la uNkulunkulu adala khona kwakhe uthatha ngadalo kwakhe lokho kusuke sokuphikisa okuvela kuqala kaNkulunkulu okuvela ngemuva okaSathane nasikwazi lokho sukani madoda mhlawumbe into engifuna ukuyibheka nje amadoda la ukuthi umuntu ekhuluma ngawe ekhuluma ngomlando wakho uthanda ukuthi ube nzima kakhulu ngoba uma ukhuluma ngomlando kaMgqumeni akwenzeki kungaveli indida empeleni indlamlenze uma ukhuluma ngomlando wendidana akwenzeki kungaveli indlamlenze sibeke esithombeni ngingathi nginogcobo mina lukaMgqumeni nginogcobo lwendidane ukuthi ngisebenze emsebenzini kaMgqumeni ialbum kaMgqumeni ngisebenza kuyona yayewina iBest Maskandi kulokho kumina kungithwesa ugcobo lokuthi wonke umuntu olandela uMgqumeni noma wayethanda uMgqumeni ngoqiniso kumele kujule kungene kujule enhlizweni yakhe ngiphinde ngibe nogcobo lendidane yona ke ethole ithuba lokuthi ngisaphila nayo isaphila ikwazi ukuthi ingemukele isebenze nami ukhona konke so mangabe ngiphethe mina ugcobo labantu ababili ngeke ungenze lutho kuyalbum yami ezayo kuzobe ukhona isihloko esithi ngisemlandweni lapho ngithi ngisemlandweni khona wabantu ababili labo kuyibona ababethanda okufuneka mangabe ufuna ukuphikisana nami uqale uhambe nawe uyokwenza lokho engikwenzile ngoba uzozuyibulala ngibulalela ukuthi akufikeki lapho engikhona ngoba ngendlela futhi enginywa ngakhona ngize ngithi nganoma uNkulunkulu useyangidikilela yini izibusisa ngipha zona ngoba namhlanje abantu abalaba fowethu angeke ngize ngikwazi ukukusho but kuzobonakala angiyona inhlobo mina yokuthi mangabe kukhona into engiyenzayo bese ngihambe ngiyimemezela yabona njoba ngiyila BK nawo kaMchunu ngiclean niyangibona ngiclean kanjani ayisiyakubona mfowethu ngeke ngichaze ukuthi yobani ngibona nje ngiyigcokama ngoba ngizobe ngiyenzela ukuthi lapho ngizobe sengigcizelela ukuthi kubuke lokho kungekho kimi yabo mina nje ubungibona nje niyakubona ngeke ngikuchaze futhi cha kodwa thina sokuphoqa ukuthi bethu ukuchaze lokho ngoba ukhuluma indaba ukuthi ngizwe umlando wakho uthola phakathi kwengqunqulu ngempela makhuluma ngomgqumeni ukhuluma ngendidane bese uzobheka indlela agqoke ngayo lapha indoda amadoda iyayikazela indlela engigqoke ngayo njengoba ngigqoke ijazi yase-university nesigqoko sakhona ngolimi lase-university ngimele mina la emculweni umculo ngiwufanisa ne-University of Maskandi yebo la emculweni ngiwu-vice chancellor not chancellor ngizwe kahle ungayikhansela yangayikhansela vice chancellor yebo la khona ukuthi uma ngabe wenza kahle bese ngikuchoma isigqoko uphaphe lapho ukuthi hayi usuwenze kahle kodwa-ke bengakababone bebesenza kahle ebengathi njengoba usuke ungizwa Mchunu nawe BK uma engomeni zami ngithi awucule kanje ngithi nazi ibonga ngithi hamba uyibonga wena nangempela gijima umculi afika ibonge ukuthi kwelula ngithi cha keluleki edda futhi umunye 1 minute nangempela kwenye album ngibona nje hayi use no one lo at of 200 bese ngiphinda ngithi awucule kanje maze lo ucule kanje angifuni mawucula uqala ucula uthi angifuni angifuni mawucula uthi yabo kanjani yabona ukuthi hayi mfuni kanjalo ufuna ucule nje umendo ucaca nje kodwa kancane ngiyafundisa lana ukuthi okunye kusafuna ngikufundise bese ngikwazi ukubagcoba kahle ngokuthi
mawucula e-studio musu kusilalisa please sizalele ebusuku azithi ukushesha ingoma zakho musu kulalisa abantu siyakucela ndoda yamadoda ungalalisa abantu ukuze uzokwazi ukuthi ngikuthwezele isigqoko ngalokho lokho uzogcina izithombeni impela ukhuluma ngokugcoba nawe wagcotshwa mfowethu lapha ugcotshwa indidana yakubekwa caca mhlambe ke sizwe ikhulumela uKhuzani ngiyamthanda oqala lokho uKhuzani ngiyamthanda ngithanda nje umoya wakhe uyahlonipha insizwa loyana uyabona uKhuzani ngiyakusho lokho ngusemoyeni ngimbekela nje iminyaka emibili uma ngabe ukuthi kukhona abafana ababhekene naye angazi angizazi izitha zakhe ngoba futhi into ekumele ngicacise izitha kaKhuzani akusizona ezamtshengiseni uyabona njengoba sicula tshena uKhuzani sicula ukuthi sijabulisa abantu angithathi izitha kaKhuzani ngibeke kimi kodwa manje into engizoyisho mina uKhuzani eminyakeni emibili ezayo akekho wabuzo besamilana naye uzobe seyindidane naye njengomtshengiseni Ungqongqoshe kwezokubambisana No man has to and it's true and sins a lot. No man has to and it's true and sins a lot. Good to tell. No train and to Coachella and sins a lot. Ngisho Eswatini sekuhamba amaqingwa. Mkhize naphika hamba noKhuzani. Khuza labafana bekhuzane bekhuzeke. Bengadlaleli kuwe ngoba abancane nengoma incane abalandeli babo bancane. Kubashaya ingoma labafana bakhubeke. Wena ungahla ngengoma bona bangezansi ngengoma. Dlala ingoma ama-Afrika amahle agithi ingoma. Ungayizindlula lezile ngoba lapho koyona. Kudlala izidamlenze nezidamlenze kahle ngoma ingeyazo. Yeah. Inhliziyo yami yona yenza kubi wemfana wami sengizosuka ngibikele inhliziyo ngowenzayo ngoba inhliziyo yami yona yenza kubi wemfana wami sengizosuka ngibikele inhliziyo ngowenzayo ngoba inhliziyo yami yona yenza kubi wemfana wami 11:38 emsakazweni Khosi FM Khuzani Ndlamlenze endlini zokusakaza yabona ke ngizwe ngiqala ukuzwa le ngoma mina ngayizwa ngokhathide le ngoma ngiyibona ku Instagram uyabona lapha khona uyapaquza lapha umfoka ngobe uthi bambe ngakho ke ngempela ke mase kudlala le ngoma ngoba iyona ngoma ngempela ke esemzweni yakhe kulesi suku masikhuluma ngomaskani futhi yena kumfanele phela vele ayifake nje ku Instagram thina singobani singayifaki hayi vele ukhathide ayana nkinga khululeka ungena ngaphambili akume ngaphambili ungena ngaphambili futhi yazi umuntu onenkinga uthi nje ngenxa yesikhathi ngeke ngimusho emzuzu ngamashumi amabili lapho nimbomane ihora le12 ke mlalelo la Khosi FM sithi ke mlalelo Khosi msikhumbuzo ukuthi nakusasa lokusayo zobenzenzeka khona la eThekwini ke lapha ke comrade marathon ke bagijimi ke basuka eMgungundlovu beza neno ke balinganisela ke ngamashumi ke ku 20,000 ngempela ke bagijimi bezonqopha ke umlando ke uthanda umfoka Ndlovu bazobe beyingxenye ke yomjaho ke ebaluleka kakhulu SABC tune SABC radio station ezobe kuthatha ke ikubeka ungaphuthelwa hlala ke emsakazweni wakho uKhosi FM kanti ke njengamanje ke sisekhona ke lapha ke kwinyanga kaMay esibiza ukuthi iAfrica month sinensizwa lapha ke uKhuzani umfana Samandaba usanda kuvulela umsazo wakho siyakubingelela Khuzani mfowethu sikuboneke mangabe uqala unyaka ka2016 elapha ke kuMantshontsho ke Maskandi Awards ngumlamuli imfoka Nxele ke uyixoxela izindono ungathini mhlawumbe ukuphala kwakho ngikuhlabana kwakho kulonyaka PK mfowethu fakaza ukuthi yini le ngiphethe la baf ayikho lelo ngachecka ngayo ukuthi yini mfowethu le mana okokuqala order Khuzani or is it parliamentary is
as in parliamentary to bring ndondozi yeah. Ayikho indlela mhlambe ebhuti mina ngiyahlonipha bhuti lalela khona ina indondo ngenhlahla ubuza into engiyiphethe ngiphethe indondo ye best composer yeah ngithe angishiye eye best selling ngoba ngiwu number 1 ngokudayisa ngoba indidani ngasekho kodwa ikhona bengu number 2 indondo yami ithi number 2 okusho njengamanje lo mndidani ngasekho ngu number 1 ngokohlelo lwasezitolo zonke kodwa ngithe angibhalele ethi angiphathele ephethe ekhuluma ngo best composer ukuthi yona isho ukuthini kumina kusho ukuthi akusekho umculi mhlawumbe kufuneka ahambe ishaya isifuba ukuthi yena uyayibhala ingoma cishe especially ke abalingana nami ngoba sengikhona nguphethe okufakazela lokho ukuthi ingoma ngiyayibhala ingoma ngivele nje mina ngibhala ingoma mhlambe ngiyenza sure ukuthi ingoma mangiyibhala khona ezokuthumela ebantwini umlayezo nakho konke so kumina ngibonga kumlamulo uFakanxele namantshontsho wonke ithimba lonke ukuthi bekwazi ukuthi beqoke ngendlela abakwazi ukuthi kujabula umphakathi ngiyabonga kakhulu ezinye lesikweletu futhi lesi kumele sikhokho hayi njalo ukuthi watshontshelwa umcimbi matshontsho mhlambe ke adlule esizobheka indaba ethinta Khuzani mfowethu sibona lapho ufika uphethe inguzanguza yekhekhe mfowethu eliphethwe insizwa ezine mfowethu njengoba ufika nalo nje lapha ngibona namaphepha amanye waphethe lana lensizwa ngizwe iphethe lensizwa mfowethu mhlawumbe siqale ngekhekhe mfowethu ukuthi uthini la ake siqale ngekhekhe kuyona yonke injabulo ebakhona noma ngabe kuthiwa yona noma ngathiwa ugubhusi ulakho lokuzalwa njengoba ngizophuma lapha nje ngemcimbini kauncle la esibulonje ugubhusi lokuzalwa ngizoqala kwenkandla May bese ntambama ngiyakhona yonke imicimbi ekhombisa injabulo alisali ikhekhe noma ngabe yashada noma ngabe ugubhusi lakho lokuzalwa entweni ethe yajula noma ethinta impilo yakho ikhekhe liba khona ingakho nami ngithe mangabe ngizwa isikhulu sakwa SABC ubaba uCloud uma ngabe memeza eshaya ikhwela ngathi mina injabulo engenali ikhekhe kusuke ngaseyiyo ingakho ngiphethe inguzanguza yekhekhe upazabhaza ke leli khekhe ibhaliwe sizothi maliphuma la simasiphuma la bonke labalandeli abagcwele lapha sizolukaya kahle sijabule celebrate sisho sonke sithi #90% local music hawu obiza nje unjengoba unjalo #lokho wasungulwa ephesheya kwethu lalela mina izigisi ngishaya ngingedwa angidingi umlungu ezongithola hayi asiphuthi bezethola asiphelele ukuphuza ufana asiphelele ukuphuza birthday ye Pick n Pay ngakho wazokonga kulempela sonto ngamakhulukhulu ezipesheli njenge 1.5 liters Sunlight dishwashing liquid go 28.90 2 kilos Sunlight 2-in-1 hand washing powder noma 1.5 liters liquid go 32.90 2 kilos Pick n Pay no name frozen chicken fry pack go 39.90 namaphakethe angu-half wemvu go 69 rand ikilo ama-smart shoppers asethubeni lokuthola isipho mahala ngokuswipe nje ikhadi lawo go Pick n Pay lokhu kuthola esitolo noma online kuze kube nge-29 kuMeyi sengivuleke manje umhlangano omkhulu namhlanje Kwa-USave siyazi ukuthi imiphi imikhiqizo ebaluleke kakhulu kuwe ngakho ke sigcina amanani ayo ephansi nsuku zonke zonyaka thola i750 gram yekopi leFrisco instant coffee ngo49.99 ne450 gram yebhokisi lama-Weet-Bix ngo16.99 kuphela lamanani atholakala kuzo zonke izitolo zakwa-USave kuze kumhla ka29 kuMeyi USave lapho ukudla okuhle kubiza kancane nsuku zonke. Isavlon uketshezi lokubulala amagciwane olungonqa phambili eNingizimu Afrika yenziwe ngendlela yokuthi ubulale ngaphezulu kuka99.9% wamagciwane asesikhumbeni kanti manje usungathola ibhodlela elingu125 ml ngaphandle kokukhokha uma uthenga ibhodlela elingu500 ml kuzo zonke izitolo ezibambe iqhaza ezweni lonke. Isavlon yakwa Johnson & Johnson jabulela lowo mdidilizo othe xaxa. Indlamlenze emsakazweni Ukhozi FM uhlelo sigiya ngengoma eshumi kwasha lapha ke hora le12 kanti mhlawumbe Khuzani entweni eningi abantu abangazazi ngawo okunye abangakwazi ngakho ukuthi ukhula nje abazali abasekho angisenayo umama angisenayo ubaba ngikhule nje ngikhulisa ugogo namanje khona ngicela futhi uNkulunkulu amhlenge
yebo. And kule album esikhuluma ngayo wenza isiqiniseko ukuthi awushiya ingoma ekhuluma ngabazali bakho bakhumbula labakhona. Kuwona wonke ama-album ngathi kuwona wonke ama-album kuyangifikela ukuthi ngibe nomuzwa. Kuba khona ingoma engithi lela ngibhalela ubaba la khona ngibhalela umama la khona. Ukuthi mina ngiqala ukuyibona lensizwa ngizi performa ngiyakhumbula usimeme lapha ke eWema kulento empolompolo performa lapha na emcimbini wempolo uqinisile bakithi nakuzoshaya itrack cha nakuzoshaya itrack uyithela kumanxushe la ujomba ngijobe mfowethu mhlambe ngifuna ukuthi into engayibona lapha ingena uyazi wathi ngangazi umlutho ukhuzana nabazali wathi mengena nje ecula ngiyibuka lensizwe sencane kodwa ithandwa abantu mengithi are you ready for Khuzani kusukuma itende kusume ngishinze intshebe endala impela ngithi mina kazi ubumalo mfana ula nje mhlambe ngazi ngabe uthini ngingazi ukuthi ake ngitshe mhlambe usekhaya uselapho nje mfokomchunu ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngibonga nabo bonke abantu abaneqhaza lokuthi ngiphumelele ngoba mawuzobheka mina angivelanga ngade ngisebenza emculweni ngivele ngikukhuzani ngisukela emakhaya ngafike ngaduma mawungabheka imlando yabaculi abahlukahlukene nabanye abafuna ukuyifanisa nathi manje omunye kuphoqa ukuthi azashintshe igama lakhe aziwa ngalathi ngeke phela kudume angisange ngizoshona azathi awuthi ngibize mhlawumbe noma ngifake igama elaziwayo ukuze ngizoduma uyabo so mina ngukhuzani nje futhi ngiyoze ngidlule emhlabeni ngukhuzani ngithi uNkulunkulu ukukhulu lokho akwenze kumina yebo cha mhlamba ke sizwe lengoma la okhuluma khona ngabazali bakho ubakhumbula kanti mesibuya lapho soke sibheke ngoba into engiyithanda ngokhuzani ukuthi ungomunye abaculi abangagcini nje kuphela ngokuthi uma umphakathi umsupporter bese adla yena yedwa uyabuyisela nasemphakathini kunezinye izinto esokhuluma ngazo la ngicabanga ukuthi uzenzele umphakathi nekuyinto esingathi ke siyishayela izandla kakhulu ingoma ekhona kwealbum yakhe ithi Malo wami Lokhoze FM ningezema Africa ngikana kumlelo Lokhoze FM abathandi nabalaleli balolu hlelo ke sigiye ngengoma eke inqopha umlando ohlelo lomlelo Lokhoze FM uzokhumbula lapha la kubhodloza umuntu ngewisa ngabudaba zalutho aqala ngumzuzu ngamashumi amathathu la lasuka lapho la eaweni eke emlelo Lokhoze FM ishaya insizwa yathi ngingulube encane ngoba ithi ke ovudaka ngenza into ebukeleka phansi ethatheka kancane ngakho ke mina ngingulube encane kanti ayazi ukuthi ngempela ke edala ngibela inkinga kumlelo Lokhoze FM yalolu hlelo ke impela lasuka lapho la yakhathide umfoka ngobe sabambisana naye sasuka lapho njengoba sesi no BK umfoka mchulu ungalishiya utalakho ushiyela notalakho ushiyela nonakani suka zimiphi umiphi ngempela menguthi hey madoda mhlawumbe Khuzani ngaphambi ukuthi ke ngoba ngiyazi ukuthi sokhuluma ngendaba ukuthi usebenze nobani le album le bese siyakudedela mfowethu asiqale sibhekele izinto ezinhle ozenzayo emphakathini ayikho indlela ongacheka ngathi imakhi yami sasebenza iyasebenza Is it parliamentary? Out of order. It's not parliamentary. Okay. Ngicela nje ukuthi uhlale embuzweni qhawe lami. Ngifuna ukubheka indaba ethinta sizwile ukuthi kunomntwana okwamxhasa mfethu wenenkinga ukuthi ufuna ukuqhuba ngo-6000. Sibeka sithombele lo daba. Angiqale ngisho usuma 6000 ma. Yeah. Umzungu bamba ngophondo okamculo angiqale ngisho ukuthi kade kufika abantu bezobika la ukuthi umgwaqo uKE Masinga ususebenza ngo1 lane ngenxa yabantu
abagcwele eminyaka yebo cha kusho lokho ungangibambi ngobona awunabukelisi lapha inkulumo cha manje uyanabukelisa noma umculo onabukeliswayo uthi mayihamba kube khona abantu abazomphathela kumhloshana ongamanabukeni hawu yebo uthi makwenzeka eyishiya ngoba unovalo bazosheshe bemphuthuma okay okay bawona mfethu angihlale embuzweni cha ngihlale embuzweni 6000 uselapho ngiyathinteka kakhulu ngoba mina ngikhule isimo sami engisiphilayo nanempilo engiphilayo ihambisana ncimishi nangendlela engenza ngayo mina ngiyena umculo ozohamba ehamba noma eqhoshe ethi niyangibona ngigqoka into ebiza kanjani niyangibona ngihamba ngamontoni usuke lo mculo engenayo ingqondo ngixolisa ukusho lokho kodwa funa ukucizelele ngoba uchomela abantu uyibona bakukhuphulayo uzothi wena kubona ugqoka kahle uyakubona uyobafutha ngespray ngoba wena bayakunukela engifuna ukusho ke mina abantu ngiyabathanda behlezi futhi bengithanda bangihamba mina ngisiphatha spray ngesandla sami ngoba lokho kuwumthuko umuntu ngithina ke sikhulile emakhaya uyamthuka umuntu ngisho umuntu ungamthengela isicupho uyamthuka ngcono mnikeze imali oyithengela yena mawungabe uya kumuntu ufika umfuthe ngespray ukhomba ukuthi uyanuka uyakunukela okay abaculi bakwenza lokho abakuyeke engifisa ukugcizelela khona kakhulu ukuthi uselapho ngiyathinteka kakhulu ngoba ngifuna ukushiya odokotela ngaphansi kwegama lami ngifuna ukushiya abameli ngifuna ukushiya intatheli ngifuna ukushiya wonke umuntu ngifuna ukuthi la engikhona abantu bengikhumbule mangabe usukubona ngiqashwa lo mali ngisuke ngingayekho ngiyoyidla ngedwa kunabantu engidla nabo ngiyasabalalisa kakhulu njengoba ubona namhlanje ukufakazela lokho ngiphethe nawo ama voucher umuntu ayedwa uzothola 1000 hayibo yebo uzongithathela ababili uthi yebo uzongithathela ababili emoyeni nje manje ubanikeze 8000 umuntu uzoxhumana nomdlalo sekubonakala uzolanda kanjani ama voucher la uzothenga noma yipi iShoprite ekhona eNingizimu Afrika noma kwa Checkers 1000 rand 1000 umuntu ayedwa uzongithathela abantu ababili nawo ama voucher ngikhuluma ngawo mina ke mangiya kubantu angiki ngiyochoma ngisuka abantu ngiyobasiza abantu ngoba bahluphekile basithanda nje bagibela ngemanzi zawo besuka kwena yonke indawo ngoba bahluphekile mangizomchombela ngithi ngiyangibona ngigqoke kahle kanjani ngiyabathunaza ngoba khona okufisayo lokho engigqokile ukuthi ngabe uyagqoka manje mina ngichomela yena mina mkhulu ngisho ukudla nguphethe angidle emontweni ngoba khona umuntu ongenayo imali yokuthenga ngilinda nje ngehle bese ngidla 089310993 mlalele Khosi FM satha babili abathathu nje bazoyihlumulela ngama voucher ukungena nje emoyeni awubuzwa ngisho umbuzo ukungena nje emoyeni ngisho ngathi ulandela akuyi ngokulandela la akuyi ngokulandela yebo ngisho ngathi nje emoyeni usungenile noma ngabe useGermany wamukelekile yebo ngathi ukubi noma ngabe useGermany kodwa phela eGermany la eSouth Africa Line 2 Khosi PK ngizwe nedlamlenze yebo ngibonga mina ngingwalamiya ngikhona la eMnambithi ezakheni kwaiwe ngizwa ungahlabana madoda usuhlabeneke impela ke mfethu ngemali ye-airtime ukuthi uqhubeka nje ungene emsakazweni uKhosi FM nkosi yami ngiyabonga kanti kuyakhokhela nako ngiyabonga wedlamlenze danki kuba siyabonga baba usuno 1000 wakho nje we-voucher uzothenga noma yipi iShoprite into oyithandayo yebo ngiyazibongela kuba mfowethu yebo alright mfethu ungawisi mfethu bamba nje kanjalo bamba kanjalo la yini simthole ufona njalo khululeka nje no ungawisi mfethu bamba nje kanjalo uzokhuluma nawe lapha umdlalose okuyena ohlanganisayo ngoba uzosuka ibalekele insizwe bese ikhala ngolokhuzana wayo alright obheka omunye futhi la line 5 Khosi abantu njani uyafuna ukukhuluma noSanela wakatela yebo angangena yebo usudlile njalo phakwenini yebo doda sawufethu siyabonga lana ubani lo hello ubani lo uthe umfokacele yebo okay kulungile bamba kanjalo mfokacele bamba kanjalo mfowethu siyakubongela siyahalalisela mhlambe Khuzani mfowethu sesokungena nje ku-album bese sigoqa ngifuna ukubheka indaba la uKhuzani uthi uxhasa umfana ngo-6000 ukuthi ahambe ufundele ubudokotela angimazi udokotela wani lo muntu ufundele udokotela wani bawucabanga walo udokotela dokotela walo angithi baningi abantu abashawa zinhliziyo uma bebona thina bese ufana nathi okay sifuna mase beshayeka phansi bese besheshe belekeleleke ngoba ingoma yethu iyaginqana kulungile mfethu asiphethe ngealbum mfethu ngoba nosebenzisana nabo nofuna ukubabonga mfethu kule album
Okay uselapha embuzweni wakho njengoba ngathi ngiyaphazamiseki sasamukela umphathi ubaba uMpanza nje obengena la endlini zokusakaza engokuqala ukuthi kufika umphathi kukhona umculi kaMaskandi la siyabonga mana akahambe yedwa futhi lapho uhamba nomphathi we World Cup uhamba nomvuka Mcineka umphathi we World Cup ingoba phela macingwana sokufika inkosi mala ngifaniswa nenkosi njengomongameli nami sokusela kancane ngabi nayo untanga lapha emculweni ngiyabukela abahlonishwa wadoda cha kulungile tusele ngale album fethu sigoqa nje ukuthi ngabe usebenzane nobani mfowethu mhlambe embuzweni wakho oke wawuveza ukuthi mhlambe obani ngifisa ukubabonga kulomsebenzi engwenzayo baningi kakhulu abantu engifisa ukubabonga ngabonga uThuthani umfoka Ndlovu ngendlela angiphethe ngayo njoba ngenza okuhle kangaka ngibonga uSenzo umfoka Khanyile kuyena odlala igitha ngibabonge nje bonke necompany oNcobo nobabukhuzwayo nobamagubane ngendlela nje abangiphethe ngayo ngibonge uDSD umfoka Mhlongo okuyena sibambisene naye ngosenze enye ingoma nemfeze emnyama noDlubheke nabo bonke nje bafowethu esibuye sibenzisane nabo kanye noMability ngibonga insizwa lenende eseduze kwami uThibela umfoka Mpungose okuyena isilekelela naye kokuningi ngichaze nje ngabonga wonke umuntu bese ngithi ekugcineni ngizwe mfoka Mchunu nawe futhi ubheka Mchunu ngidlulisa amazwi enduduzo kubabulahla wayengakaze mina ngiqalela ingoma ngenkositini lokungaqala ukucula kodwa kuloko wayifunela yena wathi le ngoma ikhansa kamnandi funa ngathi ngaze ayikhuphula ngenkositini kanti usengivalelisa ingoma yami ethi qula kwedini ethandwa abantu abaningi ngifisa nje ukudlulisa kakhulu lokho ukuthi cha ngiyabonga kakhulu ukuthi abantu bangisupporta uma ngiphuma lapha ke abantu babaningi kangaka ngaphandle ngizoba no 30 minutes ukuthi ngibe nabo kune mic ke la mhlambe abanye ababonanga kune mic kunemonto nje abantu balalele ngaphandle ngibahlelele ngoba ngibe ngazi bazobaningi abahlelela imonto ene sound afaka imic mangiphuma la mina ngizokhuluma kwi mic ngeke ngibamemeze uhulumeni kaKhuzani uyabhekelela ngine cabinet esebenza kakhulu okwabalandeli abalandeli bamaskandi unabalandeli abasuka koGoli komntubatuba njoba nje sikhuluma nawe kunamabhasi awu2 apake ngaphandle akade efika manje abantu angazi lokho kuthini kubantu baseningizimu Afrika kodwa mina ngubona njengokuthi akekho umuntu ofuna emotional isikhathi sakhe anakane nami ngoba lapho mangabe unaka mina noncane buzokwenza abantu bekuthanda bazokuqhathanisa nokwami bese ngaphumeli lutho bese ngaphumeli lutho kube ngathi awenze lutho kanti uyashaya impela ingoba wena uqhathaniswa nento enzima kunawe abalandeli bengabafakela abaculi ingcindezi bese ngibonga uKhozi FM okuyilona kanye neintatheli nobaba uEric Ngobe ngibonge lapha no baba uNtsimbi nomseshi engompungoso baba uNtsimbi insizwe ezingibhekile engaphansi kwazo no baba uvela ntothwale ekwazi ukungithinta ufana hamba kahle ayikhamba kahle ngiyabonga kakhulu angazi ngabonga ngithini kubona bonke abantu ngoba bengisabonga uKhozi bengizama ukugcizelela kakhulu ukuthi uKhozi luwavulele wonke umuntu amathuba ngilifanisa njenge Nedbank Cup elanda abaculi basehlathini izobaqhatha nabaculi akuyibona impela onqo njoba nje sikhuluma ngoNedbank kune final namhlanje iBaroka ibizama ukuzenza iqembu elingashaya kodwa kwacaca ukuthi nawo amaqembu aphezulu siyabonga kakhulu uKhozi liyasebenza kakhulu nakula kumaskandi liyakwazi ukubalansisa usupportana wena liyashintsha shintsha nje uKhozi malaki liyashintsha shintsha uKhozi lubiza ukuphilayo libiza ungaphili libiza ukuphilayo libiza ungaphili kanjalo liyabalansisa ngeke likwazi ukulanda ukuphilayo kodwa kulandela umana ke became photo ke asimukele nanga umphathi ke weSABC jikelele kwi region ke yaKwaZulu Natal ke ubaba obonga Mpanza sikubingelele Thembekhulu Macingwane siyabingelela nakuzinsizwa la sibingelela nakubalalela abangaphandle futhi abazo supporter sibingelele kubalaleli bonke abasekhaya futhi abalalela mhlambe Thembekhulu ngamafuphi siyabonga ukuthi ufike uzoyibonela nokukhula kokuthanda komculo kaMaskandi nezinsizwa nje namaphoyisa amade kangaka abeyibala lemhlophe egcweleke SABC kungaqhuma ibhomu kungabikiwe ukuthi khona osekonakele kepha nje kujabula kwabalandeli ngabe mhlambe kuthini ukuphawula kwakho Thembekhulu ngokubona namhlanje nomThembekhulu lethwe ikhekhe weyihlabe esikhonkosini Macingwane
Bengidlulela nje ngase ngibona ikhekhe ngabona ukuthi hayi ngathi Sizovuya la. ilabe ngimemeke ngapha. Siyabonga kakhulu u-SABC usesikhathini seyinguquko eziningi kakhulu njengamanje. Kodwa ikakhulukazi inguquko ezenzakalayo ezokubhekelela abantu base South Africa. Yebo. Lezi inguquko singayikhomba siJoje senze konke sikwenzayo. Kodwa kusalayo zibhekelele indima yonke yabaculi, zibhekelele indima yonke yalaba be arts nje in general. Nakumafilimu, nakusemculweni, nakuyo yonke indawo. Bese futhi phinda ibhekelela umphakathi wase South Africa. Kangangokuthi le inguquko lezi ezenzakalayo noma kubonakala ngathi kujabula kakhulu abaculi kulo 90% local music, kodwa nabalaleli nabo bajabula ngokulinganayo. Ukuthi ke baningi abalaleli abajabulayo kakhulu abangakhulumi kunabakhulumayo. So siyabonga kakhulu sithi nje uSABC asimhalalisele kuloko ukuthi enze into enhle kangaka kuhlangana nalena futhi yokukhuphula imali yama royalties. Kuyinto leyo enhle kakhulu edinga ngempela ileadership eqondile ukuthi kwazi ukuthi ihambe ibheke izinto ake sikubheke ukuthi kusahamba ngendlela eyiyona yini bese bekulungisa. Yebo, mhlawumbe sasiphetha tabekhulu ithela lakho lokugcizelela ke ukuthi ke umculo uthandwa kangaka nokukhuleka kangaka nabalandeli abawuthanda kangaka ugcizelela nje umoya ukubumbana nokuzwana kumaciko eke nakubantu abalandela lo mculo ukuthi bangayona into enhle kangaka. Ngiyazi ukuthi kuyancokolwa kulo mculo kakhulukazi kaMaskandi. Kuncokoliswane kamnandi shawe nje indoda izwe ukuthi iyophe lapho ekhawulayo yophe nje indoda kodwa phela mase kiwa ukogezwa indoda eyophile kusuke kuhanjwa naleyo ophisile isiyo igeza ngoba kusuke ashaya ikombeni imidabengane Nambona umphathi walusa abafowethu. Hey madoda. Hey ukhaza mphathi. Kusuke kudlaliswana. Manje ke siyacela ukuthi kungabe sekuthi umuntu uyamdlalisa ngenduku uyasuka yena uyoyishintsha uthatha induku enebhawodi usebuya nayo usezothi akuncwekwe futhi kodwa uyazi ukuthi usephethe ibhawodi noma athi ukuyidlulisa lapha na sama athi ukuyithela ngezinto bese ethi akuncweke uyazi ukuthi mekushaya la usavuki sithi ke ukuncweka kumnandi kuzwakala mnandi kodwa akungabi ukulwa ngoba sekuukulwa akusathuthukisi into yethu kuyise phambili. Lo mculo lona omunye umculo ekhula ngesivinini ngendlela ngazo uzoyibona. Abantu abaningi abawunakile kodwa futhi wenza umehluko nasemphakathini. Kodwa ke awukwenze lokho ngendlela le esowenza ukuthi nathi sidlale sikhuleke. Uma ngabe nikhipha ingoma ezintsha nje ningayikhipha ingoma ezothi mangabe sithi siyayilalela sibone ukuthi akuyifanele ukungena emoyeni. Kodwa imnandi phelele unje kuphela iphethe ibhawodi phambili. Ikhiwane lihle. Ikhiwane lihle kodwa igcwele ngaphakathi ayikhona. So siyacela nje siyabonga futhi angisho ukuthi ngiyabonga noma ningasangibuzanga nosuke nivala umbhobho. Ngiyabonga ngibona ikhekhe lihle kakhulu la sizolushutha nje silifake naseinkundleni zokuxhumana ukuthi abantu balibone lihle kanjani. Libhalo ukuthi Indlamlenze proudly supports 90% local music by SABC and celebrate Africa Month. Uthatha lesingisi abelungu African. Yeah, akuyasho ukuthi impela ibhalwe encwasimende. Ngiyabona ngoba incwasimende ifaka ijazi ukuthi iyebhale la phansi. Siyabonga kakhulu sibonge nakubaholi bethu eSABC sibongela bona mina ngimela bona njoba ngibongela bona. Sihlabe kakhulu sibonga Siyabonga kakhulu. Ngesamnika ithuba lapha ubaba umcineke ubuye lithola ithuba ngoba vele sasokhuluma kakhulu naye mesibheka indaba ethinta iWorld Cup yoMaskande emsakazweni ubaba lapha umfoka Lunguzile madoda umcineke. Sibonga kakhulu. Khuzani goqa mfowethu.
Goqa mfowethu ngayi album yakho namadoda. Ingoma esidlalayo iyo le uthi ithandwa kakhulu uqula kwedini ongehle stage ungayidlalile kulezi insuku. Angehli kakhulu angehle stage ngingayidlalile iqula kwedini. Uma sikhuluma nje ukuthi asikhulume ngenyoni yomthakathi. I-album le enengoma ezu14 engibhalile ingoma. Ingoma engibhalayo zinomlayezo. Ku from track number 1 okhuluma ngamalobolo. Kunengoma ezithi lumnandi uthando. Kunengoma track number 4 ethi Solami ekhombisa ubuciko bokuthi uma ngabe ugcina usubeka isandla umuntu usuke lonto leyo isuke esweni isola bikela inhliziyo wase kuba yona sitshela umzimba ukuthi wena yenza into kanje. Kwaba khona ingoma number 5 kwazoba khona ingoma track number 6 engibhala ukuthi featuring Indidane okuyiyona okuyikhona angikholelwa ukuthi khona album engiyoke ngiyenze ngingaphathi igama leNdidane ngoba uma sikhuluma ngesupport engithole kuIndidane mina bengayena umuntu obejwayele kakhulu ukuqashwa noma ukusebenza kuthiwa uzosebenza ngapha kodwa nganethe ngasebenza neNdidane kwavuleka yonke into yazi yasho Indidane yanifana nguthelele. Kunamhlanje awukho umcimbi eNingizimu Afrika obakhona uthola ukuthi umculo kaMaskandi okhuzani awukho. Ingakho nje ngizosho ukuthi ngitholakalaphi mhlambe enkundleni zokuxhumana ngitholakala kanjani. Kunengoma la track number 9 ethi uzwa kunjani. La ngikhombisa khona umsizi ukuthi mina ngiphumaphi. Kunengoma track number 11 la khona egxile kakhulu ukuthi uma ngabe usukhulile olalela umuntu osemuva olalela umuntu ophambili uma ngabe usengemuva kuze uzobona ukuthi kwenzakalani emshadweni ungayitsheni ukuthi umuntu maseshadile yonke into ihamba kahle. Kunengoma ezithi mama umntana mozela ingane yami track number 13 bese kuzoba ingoma ethi iqula kwedini la engithi khona ngikisha ngeXhosa lapho ngiyathetha kaloku ngithetha iXhosa. Yeah, it's parliamentary thetha inyana. Yebo, it's parliamentary. Yes. Okay. Honorable. Ngiyacela futhi njengoba bekuzoyovotwa behambe beyovota. Mhlambe singakangeni kwiWorld Cup ngoba ngicabanga ukuthi masisuka la kumele singene kwiWorld Cup. Bese sigoqa ngaba ngikwazi ngikwenzayo bangathi angikhulumi ngeWorld Cup ngoba iwona umcimbi kaMaskandi njengamanje omkhulu ifestival kaMaskandi kuyiyona yaziwayo iyodwa bafethu. Sakubona ufika nenja bayikhahlele stage usakubona ufika nehlahla oluphethe njenga umbrella ukwenzakalani kulokho. Uyabona nje mangakuchazela Foka Mchunu ngabe ngibeka ngesilungu manje akekho umlungu la. Ingakho ngicula ngesiZulu ngoba ngenzela ukuthi ngiculela abantu bakithi. Yes, izinto zakithi sibuyela bafethu kade sazilwa sithi izwa libuyele kuthina esibamnyama. Likhona ke. Okay. Asingazenzi ke ngathi manje asibone ukuthi liphethwe yithi. Ngiculela manje mina abantu abezizulu. Cha kunjalo. Yebo. Njoba nje ngifike nekhekhe inguzanguza. Akukhona ukuthi khona into ngitshelile ukuthi khuzani yenze ikhekhe uyo celebrate into enhle eshiwe uSABC. Ngibonile ukuthi angikwenze ngiphume ngile celebrate nabalandeli. Njengoba ungibona ngigqokele ijazz ingoba kunabaculi engibafundisayo ukucula. Akho umuntu ngitshela lokho. Njoba ngifike nama voucher njoba ngahamba ngayo sizingane emhlwaneni kunomcimbi ngomhla 31 July abawenza khona bathe mfana wafika uzosibonisa into esingazibona lokusazala fika uzoperforma sikhokhela imali. uNkulunkulu uyayibuyisa imali mina bengiyikhiphile. Engizama ukuchaza ukuthi umqondo enginawo kuze niubone ukuthi uyasebenza nabanye abaculi bebona lo mculo ngiyakwazi ukumelana naye avele sikhohle uyena kufanele kube khona umuntu ozongichallenge kuze ngiapply umqondo wami ngoba uNkulunkulu unginikeza umqondo manje ngizosebenzisa aphi mangabe ngingekho umuntu ozonginikeza ithuba lokuthi ngisebenzele umqondo zokubonakala ukuthi ngamqondo kuzobonakala ke namhlanje ngifisa ke ukuthi singene kwiphucuzeko qhawela kithi Mfowethu Mchunu zobe khona nawe zobe khona wonke umuntu uzobe khona awukho umcimbi mina ngokwami mangicabanga ozofana njengalo wempucuzeko ngomhla ka9 July ngomhla ka31 sibonge kuqolana Mfoka Mcineka noThabani Mfoka Mthembu iCEO yempucuzeko okuyibona abathatha ababenza konke ukuthi kube semandleni. Ngicela ukuthi abantu abafuna ukwazi ukhuzani ukuthi ukhuluma ngani mayikhuluma ngokuthi awukho umcimbi ofanisa njengompucuzeko ozoba ngomhla ka9 angene ku YouTube
abhala ukuthi Khuzani impucuzeko uzobona uKhuzani lapha ekhuluma nje ngempucuzeko nje kuphela yebo sibonge kakhulu ngicela ukuthi bephumeke abantu ngezinkani kulona lonke izwe bephikelele khona kuyimpucuzeko la khona kuzobe khona zenzeka abaculi bamaskandi basuke bonke beyozama ukuthi nami ngifuna ukuyiveza ukuthi ngikhona mina ke lapha impucuzeko ngiyithatha njengomcimbi ozobe uyogcoba inkosi njengoba kuyaziwa ukuthi kuzobe kumcimbi oqala indidane engekho manje ngifuna ke kuyogcotshwa inkosi ngomhla ka9 July eCarlsfontein ePeople's Park eMoses Mapida mhlawumbe sengigoqa ke abantu abafuna ukungithola ngitholakala enambeni yami ethi 072 222 8822 072-222-8822 ungadina mangabe angifinyelelanga kuwena ngenxa mhlawumbe yobuningi babantu na ku Instagram ngiyatholakala ku Khuzani_Mpungose ngicela ke sengiphetha sengiphuma nje kanje ngoba ngumculi kufanele mangiphume emoyeni noma ngingena bese ngikhombisa ukuthi abantu abekuyena ngempela uKhuzani akulandwanga nje umuntu wazothi uKhuzani kufanele ngiculi yebo kunengoma ngijoba kwazi ukuthi ngumuntu onomlayezo oshaya ingoma njengalena ethi amalobolo utrack number 1 kunengoma engifuna ukuthi ngicacise ezobe kuyalbum emelandelayo ezobe ikhuluma ngokuthi osibali bayathanda ukuthi asilobole bekhohle bona ukuthi nabo khona labathandwa khona balobolile le ngoma ke ihamba kanje wesibali ngiyele ngemibuzo musula kumbuzo ukuthi ngiyalobola nini ngoba nawe lapho uqonya ekhona awubuzwa umuntu ungena ngomnyama uphume ekseni nazo bafethu ngaphansi kasene emsakazweni nazo sibonga kakhulu ngicela ukusho ukuthi mangiphuma la ngiphekelele kuyinkandla May abathandi bomculo bonke abazongiseka kuzoshawa izithombe siyacela zizoshawa izithombe bazongiseka mangibuya lapho ngiya ku Uncle ebusuku kwisibu launch abalandeli ngizoba no 30 minutes bafowethu kuphela ngoba kusasa futhi ngiyavuka mawusemnambithi ezwelisha kusasa nginawe yabonga kakhulu uphize umculo bakithi ula